Bathandeni besaphila abazali ngoba balifulathela leli zwe lenkohlakalo. Niyokhihla sasogwadule nina umzali esethule ingasenakumvusa. Njengoba ngempela sonto nigijimisa amavuso kodwa umzali ulela kadlile. Bese bethi lapha endaweni zokucima ukomi lokhu begadlile lokhu kuveza ngokusobala ukuthi emakhandeni nina kanibhadlile. Wakhuza wababaza umuntu omdala ebona omunye. Wathi kade ekhuza omunye ethenga ibhokisi kanokusho kodwa umzali esaphila kade ehluleka ukumthengela ubhodisi okanye iphakeshana labhontshisi lokumkhohlisa. Mina ngifikela zinyembezi mengicabanga ukuthi lo mzipha olelela namhlanje awubulawanga ubude bendlela kodwa ubulawa izifo zendlala. Wamgwinya umhlabathi. Wamgwinya umhlabathi. Ngenkathi eqeda ncinda umnikazi wembokode nenhliziyo egaya izibozi. Uyalazi ibhokisi lenkedama elicwilise emafutheni ezikonjane zezulu maqede kwasutha iziduthwane phansi emhlabathini. Namhlanje uyomukelisa umnikelo wenhlabathi esifubeni umzalo wabo lamathuna. Nangoke sekhala umthandeni bakithi mkhuzeni uyazenzisa. Wenzela khona azocula kahle ezinkambeni zikaFaro. Lokho abakubambe kulela tende limhlophe lo leyanguyazana eniyibonayo lokho abakubiza ngama after tears. Lapho abakhona abahlangana khona ngegama lomufi ukuze bafeze inhloso zabo zobubi. Nami ngihlubuhlu bekhasini ngale nkondlo ngoba nina senehluke. Wakhuza ubabazi umuntu omdala isakaza sempophomeni. Saphakamisa isandla sokunxele sathi mzukulu. Laba badayisa iy'thombe zamanga onontanda kubukwa njengesakabuki mase befuna ukuthenga amehlo abantu ngemali yembolekiso. Kuba usakhona nje ulaqasha bezobatshela ukuthi interest intanta phezu kwenu. Nami-ke sengimane ngiyahlwayela lolu gwadule ley'nhliziyo zenu. Ngoba nina nginokuthi nishintshe nizongishayela iy'thupha nithi yaze yamnandi ngoba hayi kanti lapha ngikhipha isexwayiso ngithi bathandeni besaphila abazali ngoba balifulathela leli zwe niyokhihle sasogwadule hayi kanti naleli pensela ebengibhala ngalo lapha ngelomsizi leli pensela ngelomsizi libika usizi ngicela ukwehlela ngezansi yimo wakho nalo ithele ngezansi lithi imbongi yosizi.